isimo sami uyasunga mangala mangakutshelwa ngesimo sami isimo sami Jabula abafazi anginamfazi mina hayi suka madoda awuloku akusengimi awugoga mzimba sala inhliziyo salibalisa madoda seyobanja kumavele ebaleni nto mina yothi seyiyangihlula mani hayi khona mavele ebaleni mfana Masamboja nami mfana. Shesha mfana. Yabonga mfana. Hey, mnanzi impilo, enjoy impilo. Hey. Madoda. Awubulela kusemnanzi madoda. Hey! Aiko. Afele baleni mfana. Kom la, your shirt. Buya mfana. Satha kudla kwami mfana. Wabunansi lokudla kwami. Ngakudla kwami ngakuhle. Awusuka madoda. Omntimanze bobhambo lunye. Ngisathi bonga. Madoda. Ekhaya kaShongwe. Sengibani loyo? Ngakhulelela bomtimanzi. Hawu, mnakethu. Hawu. Ekuseni kangaka. Ngimi lona mnakethu. Hawu, kanje akusile emnethu. Waje kusile. Mkhulu. Hawu mnakethu, hawu. Sengahlala ngedwa lokho emjonjolo. Babe. Kodwa ikhona. Uwe lona. Kodwa ngagcina futhi mkhulu. Hawu khona mnakethu. Yena bake. Ngiphelile. Inyawo ngethwale takubeka la. Tinibekile mna. Kana ujabule madoda kithi mantimanze namhla lobhambo lonye. Ufikile futhi mkhulu. Mnakethu. Hawu. Dala phansi mnakethu. Ngiphelile nakushisa. Ibusa kwababambi. Akude lona mnethu imali le kulabamhlophe. Mnakethu ngize ngiyagabanga blawuzi vela ngingamane ngisale ngene emahlathini ngilime ke lokungani. Hewu. Kutakulungela songaka lo. Phela mnakethu mina ngifuna imali ayigulelwa mnakethu. Hawu mnathu matima. Wena ubekwa yini la khaya? Ungathi akugcina waduka manje. Yamnethu kufika ekuseni kangaka nje. Hey solo ngikhathatekile mani. Mangibuke senginganani. Uyakubona phela ukuthi Ulukhuni mnakethu. sithini nginaba 14 nokufuna ngani mphila. Hawu kumnyama mnakethu. Hey mnakethu inkinga solo ngileya. Yipi le nkinga? Le nkinga lemvana. Lemvana mnethu awati angiphumuti. Ayiniki nje kuthula nami. Nakethu. Madloda kasifulathela. Mnethu ungosangithi nami ngitekuwa sistobonisana phela mnethu. Awushanga lalo lubi. Into kumele seyilungise mnakethu lena. Umfana abuye ekhaya. Uyibona njani? Manje inkinga phela mnakethu ngilomfati manje. Hey, uyathi nawe inkinga yodwa lena mnakethu. Amsati mina. Inkinga ngileyo ke mnakethu. Umfati uyathi nawe. nje bafati. Mina ngisati mnakethu. Wahlala naye wathinika isikhathi wahlala wakhuluma kahle naye. Ngamqale ngakuphi mnakethu? Ngamqala Ngamqala uyamadi mnakethu asomzame ngeke lithambo lemantimanzi. Thambo lasekhaya. Lehlala esigangeni likubo libelikhona. ngeke phela mnethu komgusako lo. Ngiyakucela mnakethu. Mawusuka nje la. Mm. Ufike ithi ivule indzaba lena. Ufike nje ukhulume naye ngiyakucela mnakethu. Dalunge mnakethu. Ngiyacela mnakethu lokunganani ngiyotifikela mina mathupha lekuyi. Ngaba ngcono lokho mnethu. Ngitaqitheke umuthi phela. Akuqale wena mnakethu kube nguwe lo uzama ukuthi ukhulume naye. Ngithi ngakuhlula bese sengiyafika. Hayi mnakethu nasekusho wena ngoba phela bengilofuna kuvala lokho namthi. Ngaba nayo inkinga lekhona ngilomfati. Wawubuke nje Hala kuthambo la babe lapha esigameni. mahle mantimanzi ahlangene onke. Impela Semefu nebatukulu bethu nebantu bethu. Mnakethu akulunge mnakethu. Manje nginguleyo muntu ongathi 17 nami kodwa nje hayi. Ngiyabonga ukuthi ungitshela ungadise ukuthi lethambo lakithi sesigangeni sina ukuthi ubise ekhaya. Ngam ubuya mnethu sesibu.
siqhubeke sibonisa senewenda lokusho. Ngiyabonga Ngibona kusuka umbeka. Kakhulu mnakethu. Hawu abonge amantimanzi. Mnakethu ufika kabi phela ukhanza indlala. Hawu mayibabo. Manje lokudlawa wena hawu. Hawu phela sibafana bekhaphi thina. Hawu abonga amantimanzi. Ayabonga bobaba lunye. Hawu tavuya. Hambe kahle mnakethu. Hawu ngiyakuthanda mina. Ngiyakuthatha mfana bami. Ngicela ngoba msebenzi. Hawu madoda ajabulile. Haleluya. Hawu mnakethu. Hawu nabakethu. Hayi bafati madoda amlenge ngithathe mina ngiyohlala ngisuka hawo ngifaka sinyani inkusho hawu ngeke bafati mfana wakho etigangeni kuthiwa ungamlanza angabuye ekhaya ngafunga amantimanzi amabhambo lunye nkosi yami hayi kungafa umuntu ngeke hayi ngeke mina ngendiwe so umntimanzi mina ngeke hayi ngeke mnakethu nje ayilungise le mvu lena yazi ungamangala mangakutshela ngesimo sami isimo sami uyazi ungamangala mangakutshela ngesimo sami isimo sami umfana ngibroke matangnatwa sadala upanda but ngiyathemba ukuthi kuzohlangana Hawu njani? Hawu sengibuyile ngosami. Sengibuyile ngosami. Hawu hambe kahle. Hambe kahle ma. Kodwa ke asengibeke ngilokhu bese ngiyakulandzisa. Asengithathe njalo. Ngosiyami. Hawu. Engambe ngabuya ngosiyami. Lomuhle. Hey. Lapha manje mosama ke ngosama ngathi phezulu. Mntana ensumasumane. Nami lo mfana bengisola ngikhuluma ngaye. Sengilocela ngosami ngami ngilothi gicida. Hawu. Sambole matimanzi manje sele kubuye ekhaya. Ngiyacela manje mngami ngosami ngoba lemvi yangihle. Yangikhathata kakhulu ungibona sengihlinehla nasemtimbeni bataze bathi awunginalo. Kanti ngosami awunginayinzaba nayi manje. Ngosami ngicela ngiyajweletela mngamthi. Hawu sala biye ekhaya. Samba sale kubuya manje ngosiyami. Bengiyele kumnakethu nje ngobikayo. Angekuva mntimanzi mina angiyiboni inkinga babe ngoba phela le bambo lakho lo mfana. Ufuna adle lokhu lesidlawa. Hawu. Le mntaweni le ukhanze ukuthi kude eshukela kudeni kani la ekhaya nakade avela lesidlawa. Nawe lenhlitiyo utawujabula. Ngajabula ngosami. Umfana wakho ufana nethiwami. Wena ngakupha uNkulunkulu manje. uNkulunkulu wangibusisa ngawe. Ngempela. Ufana labanye. Ngiyabonga mngundo omuhle. Hey. Ngoba abafati labanye nyalo ngase inkinga nje kusexthini. Umfana ngaso tawulahlwa lesigangeni. Sibusiso ngosami mngamo. Ngiyaphila mpamba. uNkulunkulu ngiphe wena ungibusisile impela. Senze kanje. Ngiyabonga. Sawubona fi hayi uphumeni nesikotele. Okay. Asi bathi sengidala wabantwana abantu abadala bathi mina ngusi asiligama la ngizwe ngamaramo sekasimuthi futhi bantu phela ngibapha kudanso asitho ukuthi siyakhulekela umdanso wamuthe Nkosiyami ngithi Nibuyile baba. sesibuyile sihamba sesibuyile Sama. Umoya Nkosiyami Nkosiyami nangabe wakho Tshele baba. Hawu, Sesekhaya ke nda. Solo ngiyafisa phela ukubona mina. singene ekhaya Kunjani? Ngiyaphila lapha. imali Yo siyabonga baba ukuthi senihambe nabo. Sasambe ngiyimvombi Nkosiyami Ene wakufuthi. seyikhulile Komphika yini? Nkosiyami
Angijabula Nkosi yami Thambo selibuyile. Inkosi. Hawu make ngibonga wena. Manadle lokulesidlala. Hawu ngaphandle kwakho Nkosi yami. Ubuke kahlonipha futhi. Hawu Nkosi yami make. Ngafuthi abana ngafuthi uyise. Siyabonga. Yebo Nkosi yami make. Hawu manje sithole nemandi sesifile nakumo. Ilanga la ngaphandle make. Yabili. Kubi kumadima. Khuleke nami makwakho. Yambuta phatha kahle. Thanks. Ila. Hawu make sesinathile sekukahle. Asanishele ngombe icoce nivuselane nolwatana. Icopele nathi biyaphi. Ngiyaphila nambhekeni. Kuhamba njani? Ufunda bani? Isikole sala silapha yabona lapha phambili kwekhumbi sokuthi umasipho yakho ukuthi siyabeka ngempela ukuthi nase ukuthi ungalahleka ngithi Kasimela sisi awusho kusoneswane wena. Uma ufika kuvusana ngami. Bekuzokusa ngihamba kwakho. Indaba yabona yathi thanda. Diswane ulithatha phe mkhanga waphela sakubona ufucile. Awusho. Manje umsishephi? Mana phela. Manje sibuke ukuthi abuyatohlala la sima sikho kahle kahle kahlala khona. Manje safuna kumlayela isikhona. Manje ke bona ubone ukuthi lanje umphane emvutha yakho betohlala nawe. Yebo. Umphane ngombe bheka vele anayo noma ukutholakala sokhona wena. Abeka vela naye so. Ngabe yavela nayo ishangwele. Ngathatha ngaka. Sokwenteka ngima kwakhe. Unani wena athi inhlipho yakho ayikho kahle phela umbane akanacala akaqili sisi. Akaqili. Angikuyekele mngani nami. Angikuyekele. Awuthi kahle but lo kungenani phela ngaba ukakhuluma konke lokho kwakhe lo mfana. Wadinga somfana nabamphumile. Wadinga sibamphumile. Ngani? Zarasibona thina. So. Zarasibona. La watata ngathi sibalungile lapha. Botakimi mina ngibabonile shem. Laba ngijikele kodwa nje ngeke anang manalungi. Basta kente njalo. Asengichubeka ngestrong. Hayi. Yeke imfuthane lethebe imfana mina wonke. Ushaye ngasangideni umuthi uthawuthose lo muntu. Hawu ngeke shem. Ha. Abona baphathathi le. Hayi shem ngiyakuthathela. Yini ngikuxolele. Ha, shem ngeke. Kula mina ngathi ukuthi sitawenza kanjani. Imanzi yo. Samphela nawo phakathi. Ngoba sesihambele esibhedlela sesicedzile sibhekile imali yalo kuhlungubi wena. Kala make ungibitela. Ngibitela bamvala. Ngibitela bamvala make. Ngicela nginasipheka phela ngapha. Esiphe. Siphe. Nakusekhona Mbanami. Siphe. Sokhona mbanami. Oh. Mbanami. Mina nawo mbanami. Abona lo mbanami. Kena mbanami ngonika kona. Nawo mkami. Salongikhulisela bamba bami. Ngikhulisela bamba bami make. Ngiyakuthemba. Thembe wena bamba bangiphathele kahle. Wabalahle. babe. Babe. Mbambe ndaba Oh, yeah.
Seseneyihle sasikhomba ngalohle khaza shaba kawunonyathi ngikhumbulile ashiya shemake unomhlabeni kukhulu uNkulunkulu akabathathi bakhe wathatha umntwana aqala kukhulu ngenja kabuke yabi awala lethi somushela nabani ngifuna ngifundise kunenje imbase ngituke emandla ami Discount. Hayi uNkulunkulu ahlala nathi ngithatha abantu. Asimele mdali. Mina ngiyakuqhansela. Awu ngoba ngifuna ukuvulela ngisadela. Okay Mike ngena Mike. Hey. Mama ngisifunele i-bread sisi. Sisi. Ngiyaphila. Hey cha sokhulile. Ngithamele banzako. Lebanzako sewunathi. Phela niwa. Sawukhulile phela ngiyaxolisa mina. Okay. Ngidingisele nje umgcini. Usongane. Angibonge. Sura ke jayasho mkhani. Angibongele. Ngibongele ini? Ngibongele ini hluphe phela le. Lesho msimo. Emkhani nawucabanga ukuthi umfana weklasi lifanele imvutsa yakho. Isengikhumbula amava akho wapha abantwana bese bayaguquka. Sinthombile soyahade malungelo abo. Abafeva shem. Kanti vele sowuqalila mana ngimthuma sokuba nako nje le. Uyabona? Uyabo? Eshe nawe ngakutshela mkhani. Bekusesekuhlwile. Utamthini yasanga. Manje ucabanga ukuthi usosendlele kanjani? Hayi. Hawu mkhani. Waphindze awusakhona kumbisela uyakhoma kwakhe. Benefit sengaba i-challenge ukuthi sengixosha ngokhanya luyise vele wekanele. Yabo. Yini option? Have to think. Mshem futhi ube fast. Tagiya tigara umfana lo. Ngikhona ngisingathola khona endeni. Obviously. Awuyadi nawe. Hawu. Awu. Phezemile phela pho. Hayi athi nawe kadam. That's my friend. Akhuleka. Nathi ofuna nje uthinze. Yeah. Uthinze. Hlezi ngisothini. Hawu ngeke phela. Ngangeke shame. Sibile into leti diyagucukela. Wena. Khona nje lomnyama ke lokho kwamendekela phela ngalenzaweni. Bani phana bamvukela sisi. Hey. Ubuka ke wena ke wabona. Sisi manje ngikaphila. Ngiyayila mkhani mina nje ufike kimi. Phethela futhi. Ngikhuluma le. Awushiphile shem, ushiphile. Nawe uyade ngizakubonela nje. Ukhona ukuthi sidlele imali endodzayo. Hayi shem. Awuthi sisi ngifuna kusileya. Awuna thini? Ngifuna kusileya sisi. Namhlanje bangangishinje mngani namhlanje. Shem. Hayi shem nganami. Sesi ungadvise la. Ngakho mina ngale kulahle nemali. Mfana. Oh hayi. Sisi. Yena drink. Ngikhaze ukuthi drink. Wena ufundi ngale mali yakini. Awufundi nje ukuthi usiphathele ice. Ama-ice. Drink. Buka ukuthi bale nana. Vele nje akafuni. Ngibonile nje. Wasana imali engaka ngiyibonile phela le mali neli phela. Bese ice nale mali. Unemali mngani. Unemali ngashem. Uzofuna ke ibele store ukhanzela abafaka e-store. Mlanzele shinjama yana ngabuye. Phela wena guys hawo. Selela nemali ngunemanga nje. Hamba. Show ice Ngisa ice sinabhodla thola la. Sinabhodla. Hawo. Ngeke. Ngabambe ukukhuluma ngayo. Yabo. Sokanje kodla imali yakho. Phela sine yakhe. Mina ngifuna ukuthi sinathe. Uyabo, unemona shem, utakujina Ngifuna phela seyimbaka lo mali. Hlola mngani. Ukuthi
Mufana uhlela emnyango vele. Hawu. Hamba ufunele imali wena, ufunele sithi. Yena sokwatela thini? Ka. Hawu, siyasilalela. Ngiyatshela ngathi ngumprofeti le mali bona kadzela. Mina ngiyabona vele nje simo sami nje ngiyabona manje. Hayi, kusasa kuyizo. Asikhwele mkhaya. Malo. Nangisuse ngamba. Ya. Utangimisa kahle. Nangithi ngiyabala. Hayi. Usho sibili makhe. Nangivukele khona kusasa. Nangivukele khona. My boy. It's my boy. Kaya mfana muthe ndo. Ngiyaphila my boy. Ngaphela ngifumene umbana lo. Selela lesandzana ngazi. Ngimphuma idrink. Oh. Sana ntwana nice. Akusana ngiyama. Ngiyathi ngifana manje. Amangishi. Ngisathi ngisahamba la dolobheni. Sanemiyaltekile ngithanzile yabo. Maye bengingathandi ngithengele lo. Wathi kahle ngathi mfana ukuthi indlale ngothanza ngakhona. Awudoyi boy. Imali 1.5. hawu mali incane leyo. Ngibona ngicela sinade. Ishi. Ngingima kwakho ngiyakuthanza nini. Amiya. Ufuna uthaneni? Angade kuthi bananini. Bona ngiyakondela nomabili. Mhm. 12.8. 300 uthenga lokhu. That's my boy. Sengicedile manje imali ngicela imali. Hayi wena suka ihloka kushelanga mali. Washiya nabantwana bami. Ngiphenye futhi. Hamba thathana amafosho lungisela emakhanda. Hamba. Hawu. Ufuna imali wayisebenzana nini? Imali yasetshentela suka. Hamba. Iyana yomfana lo inebumbaka nje. Ngikuphela la hamba sengidiki lakho. Ngiyama. Yewe. Uthanyele kuphi lapha phela wena udema. Sengihambile manje. Ngihambile. Andile. Yala mfana. Yona Tanzania. Yabo ukuthi ngifuna kwendlula. Uyangibuyisela. Sebenza phela wena udema. Ngifuna ukuqeda ithanyile konke. Andile. Bezingani Ma. wena? Yala mfana. Ngongibuthi lo. Ma. Yebo. Sasa lokudla mfana. Ngifike unika. Solandela ngathi ngicela ngisele. Hayi wena kude lapha kuqhubeka usebenze la. Udla kwami. Ngikushiyela yini? Ngothi phela ngiyasebenza nokuthi ungishaye. Awuboni ukuthi ngifuna kudla.
Sebentela le le. Thatha le dish le yona usuwashe lesi. Khalela. Sebela. Ngimlodlako la. Udla mina kuphela la ngimlona. Bapheka mina. Pheka wena yini? Nami ngihlonipheka. Yebo phela nginyalo kupheka mama. Hayi. Vela phela ude ngabe akukhumbula. Beke khifika. Udle konke sisi. Alright, okay sisi. Bisa sitshakile ke sisi. Umuntu suthi seyinkinga yakho. Hawu. Ingani? Umpende mpande. Udle kudla kwami. Umendeni umfakelele mpande. Udle kudla kwami yena nginowena umfomelelo odla kudla kwami. Yo. Kudla kwami. Yibonini? Kwethekeni. Hamba bithi ambulance suka nawe lana. Yo yibonini? Awumile Nkosi yami. Yabona. Aze wangonisa la ngumfati nawe. Yo Nkosi yami. Yo awumile Nkosi yami yabona. Lalela abangani. Ubanyelo sekufuna la. Yo. Hayi yabona nje sekungathi ibhoya nje ngisengihlele noma sengise-700 yini sitawusini nomsebenzi noma ke sithwale ibhokisi kuphela imali awukudla abantu bankulunkulu bangabona sibadlala mina kuhlushe kiyo awubodla noma ingayini endaba khona into yelapha yenza wale sitawushona phela oh ma hey ukhanza ngiyazindla Manje ngisebenza le mali. oh nani imali ngibethe ngibamba la kuyaphunyuka ngibamba la kuyaphunyuka ngisathi buta nje sengibona ngabe la ngathanga nomsebenzi wami lo omhlena kangaka sengafa ubusula phinze ngubeke khona Yabona la nje semane nje salehlangana le mali elibhongi ibhokisi. Phela bangani abathola Nkosi yami. Emakhaya. bangani Basathela nje manje sigicile. Ngomqoka nje qenulo ukuthi sitholele. bathi lo usoyiteka ma khona lijwayele liyabona lo bole sathi ma manje mali lo ngasilethe intalo yadula kaniphinzeke uvela aphenduka abelibhobezi naso ngasayilethi imali yakhe impela thembise ukusiya inzamo yayo ngiyamcabanga Asimzame simbolele. Sitave sithengisa ngala. Yabona manje ngingene nje lombala lapha phansi. Kwanami nje ngisathi khona. ekayona asengitesule ngithi gijile kuyo ya man noya sivona futhi manje Sengithembe wena mfana. Lude lo munye. Sengithembe wena ngekhale bani. shayimonge man ngijole njalo yalo nje mabindlela yabo ngeke tasiniyo ngoba sathi Ncenge phela nawe sengidikicile. lapho ukhulumela ngemfufu ngositawu Ahlali siyazi ahlali siyazi Bantu abasatawuvela langa sekhonyana sasatawuvela wancinisa so yakhulile abasatawuvela obhuti njani oh sikhona mnethu kunjani manje ngigcoke kahle oh siyabonga into angasitshela yona ukuthi wena utengani intenginawo
Ngikusita ngani ngithi ukhuluma Moses sesibufile sinale njani. Uthi ukhala ngani Moses kithi? Because vele lo mkhuhlane manje hey. Sihlupheke kakhulu ma. Ufuna mali. Ngakhuluma nalo. Sivele umkhuhlane manje ekhaya manje sifuna imbashana. Ngaba nganga 1500 amalanga. Sitabe sisiyayibuyisa mhlawumbe phakathi umsebenzi itanzi badawunikela kanjani. No, kuyavakala Moses isikhalo sakho siyasiva. Manje phela thini la business nini? Sisebenta ngokuthi kuba na 80% interest. Aside ukuthi yona. Awu basuyamanga. Kanti ke futhi lalela. Kunema terms and conditions la. Imali yethu waqala waphuda kuyiletha. Kuba nendlela esitakwenza yona. So kukuwe ngebhuti ukuthi wena uyavumelana yini naloko before uyithathe le mali. Amanye lama conditions. Yabona thi. Chochocho emfana siyasusa. Hayi, sichochocho lo. Yeah, siyasusa chochocho. Wena nje nawasalethi le maso chama twethu sokhibekile. Hayi khulileka bhuti ngisifike bochochocho. Makusho wena. Nasifike bochochocho ngikini. Singasiti inkinga Cha imali futhi. Mara ngithenge le mali. Hayi relax. Suka. Ngaso kufanele ufuna. Awafanele. Wena uyacabanga before nje ini. Ukusengenteni manje. Mawumbuka wena lo muntu utawubuya kithi. Kululeka ngithi test beseshale planning ukuthi bese samshoot. Wake wabona kubhadala emgcwabeni kuthi kuyanikela. Uyamboka yena lo muntu nje ukuthi kanjani. Uwabile lo mbuka naleni phahla agcoyile. Bese ubuka lo 1.5 lambole ukuthi utawukhona ngikulethe. Cabanga nje before the deal. Cabanga la. Hayi man. Amara asasinike lifubani. Athi umvile mntwana kushide ukhuluma nawe ngakhulumi nawe. Mina ke wangayilethi le mali ndayifuna kuwe. Simple. Hayi man pinje. Wena umake sure wena ukuthi lo mntwana akho ayilethe le mali. Hayi kuleka makunganjalo ngiyaphuma ke business le. Ekhaya mfowethu lana. Hawu umuntu kababa. Usho ngabo umuntu manje bobhambolonye. Hawu awubuka ukuthi impombe. Hawu suka madoda. Hawu kuhamba kwemnakethu Nkosi yami. Hawu uNkulunkulu wami. Hawu sikhulekile bosho ngabo umuntu manje bobhambolonye. Sengibani lo? Hayi, mina nalabani. Solo ngisefunda ukhanjela unamona. Hawu. Bani ngomkhulu wami? Hawu. Ngimi mkhulu wami ngimi ngempela. Hawu Nkosi yami. Hawu sesikhona manje amahle. Hawu nabakithi. Buya singena ngaphansi. Ninjani mkhulu wami nabakithi? Hawu siphilile nathi nabakithi. Hawu Ngangena. singene mkhulu wami. Akukhumuleki nalo ukuthi icathulo. Hawu Nkosi yami. Hawu Nkosi yami. Hawu. Ninjani vele mkhulu wami? Sifike kancane. Sesinhlungu Hey! ngambani. Hawu nabakithi, uNkulunkulu kanje usiconzeni Nkosi yami. Sentende lengaka kumdali. Wena ngathi. Haqalapha thathe mnakethu. Angathi indlela. Hawu boshonge bomtimanze lanilele khona nisiboni. Nyalo sengumfana futhi. Yini kwentekeni ngeneni kwentekeni? Angathi nangathi nje angathi kwana nami. Bese ngisembe nambala kodwa ngisola lo kombala lo. Mkhulu wami. Ngisola lo wasi. Ibhlungu mkhulu wami ibhlungu. Asibe asimxoshe lo muntu lo ahambe la. Tasibulala tasicetha nyalo mfana. Ngifuna leli fala lo yini. Hey Nkosi yami. Hey angathi ethi singamxosha kanjani. Hey lo mfana. Nambulala ngifuna ukumbona mina. Ikhona indlela yokumxosha. Mtshele nje ukuthi asadzingeki la khaya. Akasadzingeki la khaya eMantimanzi. Ngoba kusigcina nje utawubulala nami phela. Nyalo nje utawutarget mina. Mkhulu wami. Yabona sikuhamba nje uvuma umfana. Ngiyaqolisa mkhulu wami ngimle ngafostela umnakethu ukuthi akalethe umfana nikhulume ukuthi umfana akabuye ekhaya.
Yimi le ngamfostela. Nami ngamvuma ngingathi ngenhliziyo ekholwa. Kusam hlohle yami. Ngisakhona. Kola. Ngisakhona. Esiphe. Hey. Umiyala mina lo. Njani ngidzingi nje imali lakhaya lami ngibela yini. Hamba. Sini hamba. Iyana namana. Imikhuleko yabantu obabonile bedlula. Ungisitile mkhulu. La, manjimanze la, khali manjimanze la, kulempana tawuzelela la. Hey nani? Umkhula wami. Obabonile bedlula enhluphekweni. Ungikhumbule nami, ungikhumbule nami Nkosi, ungikhumbule nami nomkhuleko wami. Ngicoshe ekhaya labami Nkosi yami, ngicoshe ekhaya labami. Laba bayongena ezulwini laba, bayongena ezulwini. Sini hamba. Iyana namana. Nkulunkulu ungabathathi. Uma ngabe bayaqolisa ungabathathi. Bobonani. Ubuya phinje nento yaphinje emnenyana. Akayitela mbala. Akayitela kutawukhanya ungesabe. Ungesabe mbala. Akayitela mbala. Konke kutawukhanya mbala. Engakunika kona kutawulunga. Babe. Amaphupho abantu ungikhumbule nami nelami iphupho. Ungikhumbule nami, ungikhumbule nami Nkosi, ungikhumbule nami nomkhuleko. Ngicabanga manje ukuthi manje ngisale ngombambela lo mnakethu ngivusele ekhaya. Ngeke phakathi ifele ekhaya ngikhona mina. Nawusemncane. Ho. Ungindindi velikhuni. Thambisa inhliziyo. Ngishoje. Thambisa mkhulu wami. Yami sesefhlungu mkhulu wami. Kanje abantu phana nemini wami yebo bona ngiyabona ukuthi ukuthi ngathi udangibambisi. Thuthuta mina. Oh yeah. Nakumete ngiyosebenza ngihamba ngiyosebenza. Siphile mnanzi la khaya. Oh yeah. Ngifuna ukudrive nayo imoto yakho. Sivele ushonile umnakethu naye angakwadi ukudrive. Ngivumele ngibe futhi nenhliziyo yakho. Hawu. Sekucabanga. Hayibo. Sekucabanga. Oh, injani leyo? Ngakutshela. Nawo mantimanzi selisatha wabonga ukuthi mantimanzi ebhambolunye. Hayi nawe. Oh, nobokisi. Ngakutshela mkhulu wami. Mina ngithi ukuthatha ukuhlanga ngawe bengisengwalela nje nami. Ngathi uNkulunkulu usheshe wayibona lento ukuthi Hawu. ngiyadlala mkhulu wami. Ngiyadlala Ngingathi wasifaka sandla. ngiyadlala mkhulu wami nabakithi. Sekucabanga. Siswati. Gama. Ngicoshe impilo yami. Ndalala. Angingathikelaleki ngilala. Baloku busaphila ngaba kayenzi umndeni folena. Ngeke nayo noma ke lo. Sekukhambile ngivuka sematonkhasi kwasini.
Kunjani? Akusini. Kunekani sisi? Ngabe right? Right. Wakhala. Wakhala kwendeke. Ngafuna ekhaya. Ngabe mthini sonke Ngangikoshile. Qoshile. Qoshwa ngubani? Umfata babo kamncane. Uzawulala kuphi sisi nami? Ngaba njani ngihambe nawe uyakhaya? Ngiyeka sisi amwakha. Ngaphethe endlini ngijabule. Hayibo. Umbona ukhuluma yiphi? Ijaka. Ngabe wendani vele emenini into azulunya kunyoka ebusuku nje ecabanga. Ubani lona? Hayibo. Jakalazi. Yebo phela umngane wakho lomkhulu wendani lamenini nakuvaloko mina. Ufuna ini ebusuku phepha uhamba thini sibadzala. Wena mjaka kusiyami ngiyengalana mina ngiyade engcila ngibhakhwasha ngicishe ngabaleka nami. Kwendekeni? Wena phela ngifuna isaladi yalo mfati. Somthatha umfati wena. Noma phela wena ngathi bekumnyama mjaka. Sishimane abakhulunywa ngesishimane bekhulunywa ngawo mjaka. Umthatha umfati wena. Yini sishimane? Mjaka sishimane bekubuka la kuwe mjaka. Tshela umthatha umfati wena. Ngomfana nekashongwe. Uyambona moshongo lo beka asebenza kahulumende kunguye nje ushaya imoto kahulumende la ndzaweni. Ngengqumba besiyadi nje. Oh shonga ngiyambona. Laba msaba kakhulu nje. Yebo lo beka ingqumba lenkulu lana. Angithi beka nemfana wangephandle. Lo mfana ke nguye ngimfuleni lo mfati wami. Ngimthola ke ngikuthi le step mother sakhe lalo baba wakhe lomncane bamcoshe lekhaya abe bethi indzawo ehlala. Mina lapho ngoba phela ngiphuthisa mase wanginalanga lonke yabona Musa. Ngoba phela wena hayi bathi kubeka mngane wami. Ngambutha phasi umfati mina yabona nyana. Yakhuluma ngami ukhuluma ngemali for thina bafati la ndzaweni yabo. Sesikhulile phela ngalesikhathi naye. Yikuphela. Awusamani nje awusagijima nje manje uhamba uthi mjaka ina. Akusabalwa nibafana. Usabalwa bafana phela mina. Awusafona nje emthulu. Yilo kwajakalazi ina. Sembabe yabona Musa. Hayi kodwa masobekisa ngami ngoma ngithi mba angeke. Lalela ngala ukuthi ke thina ngoba thina sinebafati yabo. Balabo nebafati ba responsible ngaleli yabona. Yebo phela wena ngiyakubona ukuthi uphethe isidungu. Mina phela umfati wami ngifuna lekhaya cabanga nje ngasenthola ingwenya. Lalela angikucheke mngane nami sitawuhlangana mngane nami bathi vele nje. Indaba mina lemfatini phela mina vele sekungivothe emfati. Funa nje umfati wakhe isikhathi esiningi yabo. Ngiyakuva mngane nami bathi nje lekusho ungasikhohlwa phela nathi. Ungasikhohlwa mngane wena isikhathi semfati siyadingeka yabo. Nathi usho uthi intwe yabo weba kancane nje mngane nami yabo. Ngiyakwathi phela wena ungangimisa lana kuze kuse. Unemtanti kabi. Hawu mngane wami sitawubonana. Mngane wami nama ngithi ngihambe Nkosi yami ngoba phela wena etsuku yapho ungasangeni lapho kakhulu uyabona Musa. Hayi ngiyakubona mngane wami ngiyakubona mngane wami. Ngiyakwathi wena. Ngiyakubona mngane wami. Baphela abantu babebani. Okay mngane wami sitawubonana. Ya shimane sile sinebafati. Mama yes ngiyophumelela. Bafana kuyasita nyalo ngese kubuke mina. Singasayiso sanzima. Yani ukukhuluma ngihlangamela nangile ngcondo. Yabona kube kunasiphenya lo ngabe ngisita ngasiyalekelelana. Yabona kulalela abantu. Yabona ngiyamenyanya nangifati nangu. Nezindaba nyalo ungasambona. Anzi sengisengingeni kodwa beke ntangazi ukuthi uyangiseka. Ukhona emhlabeni. Khula wami. Ngiyabonga ungikhelele manje. Mkhulu. Ngiyabonga. Sakulungudla. Uthena kudla kula mkhulu wami. Uthi kudla? Ngoba nje bona. Ngithatha ini ngicithe nani? Sweetheart, hayi kahle mkhulu wami.
nayi indzaba la ikhona khona. Nayi indzaba. Yini? Lana 10 kg ye-rice ngesibuye nayo. Letinto zami ngeke ngikhone mina. Kungaba indlala. Ukukhona singakuthengisa la khathe ekhaya. Ngisale nani? Uma ngisidayisela imoto kana. Ngeke. Imoto kana la ngephanda. Singamane sithengisele TV la. Hawa. Sule mkhula wami. Sule. Singafa indlala. Uyakwasayita malini baba? Oh? Oh, lapho nje nasingathi 2000. Yo. 2000. Hamba umthole baba. Hawu namakethi. Sule mkhula wami, sule mkhula wami. Hello. Ngiyakhatha nje. Simphindze ngizwa. Hello. Msikapa. Wala njani. Kuthini mfana kasungula sikaphatha? Siyabona nje le isijwayela kabi. Into nje lokufuna Uyakubamba yini wena? Uyakhatha phela. Nakeva ukuthi ngimuvela edrobhele phone. Utshele ngathi sifike. Kuze ngiyabuya ngikhatha. Hayi kanti khululeka uyabona kufuna simkhombe somfana sibobani. Oh manje kusaka sathi uhlangana ngojenene. Sifuna nje simkhombe simgcwalise one time. Yeah, kufuna simsalade ngokuthi Uthi ngiyaliplan ithini? Umsalade. Ngiyambona wena Tsimbi yami lakacansi ngiyahlala mangifika ngisusa chuphe wangelethi. Ngiyakupha ke mshina. Engicabanga ngibitela timbasha mshina. Ngitafasela so. Ngicela timali. Chothi mshina tinoti tawahamba right ke mshina. Kanjani mshina? Seyasithini? Mshina. Umfana kasho. Lokwa Moses. Yebo usho wena phampa nje Moses. Ngiyamkela ngalo mjitalo yakho. Kwentoni mshina? Ngimnika imali yambaleka nayo. Hawu, ukonekta malini mshina mtshela? Ungikweleta 1.5. Ha? Yini imali engaka? Ngiyakutshela. Wabuka kulula ke mshina ke mtshaka phela ujola na Jerry wakho Moses. Kumthola nje mshina kulula. Uthini? Sitamfuna nje baleni baleni nje baleni baleni. Hayi mshina. Hayi mara mshina tingisa bukhuma le. Ngiyakutshela imali engaka. Futhi sasingana ngona isikhathi esiningi sesiyamfuna nani. Kuleyo mshina ngabe ngitshela stories ngikana futhi mtshaka ngamba. Alright. Sesikhuphe international airport. Suka. Shout. Matota. Kamba njani matota emtshakatshaka? Shilo mkhulu. Mshina wami. Matsana. Eksawu uyeke lesandla lisini. Kusukela mshina wami. Utangishayisa ngendiza wena. Asuthi ukuthi usebenze kanjani? Hayi, ngisebenzeka mshina. Mshina lalela. Mina ngayekela mina ngidlala indiza mshina. Uthini mshina? Ngayekela mshina mina ngasuka ngala kaMula Sport. Aka ibet ngaphinda ngasuka ka ibet ngabuyela kaMula Sport. Hayi wena ngayekela mshina ngabona lokho sengila kuphela. No, wena mshini vele yabona indiza. Info yethu uthini bolo hlanje. Okay. Uthini bolo mshina lalela. Manje ngibakhoda. Nawe ngiyakhoda mshina. Yekela. But ke wena nyaka wakho lokusenza ukuthi ukutenge ngoba vele licingo impondini. Hayi siyeke indaba endisa mshini. Ngathi ngagcina manje sayibona mshini. Yaluka mshina solo mshina ngiyahlanza athi into ngifuna ukuconza manje mshina mkhulu manje. Yokugebenga yobiyeka mshini. Mshina mina angikahlangani ngalenzo badedewe ngishina umsebenzi manje mshina manje solo ngaba busy ngalethi into leyo ngiyabamba lapha phezulu la ngigcina flashini ngicela amathuba la ngqondo. Mshina washona lo mthithi abathi Moses. Oh Moses lo bole chiri yakho. Phela nina nina Moses nje ngiyatho ukuthi ke lo munyaka akahlukani nalo. Asiyo ukuthi sisona Moses yabona Moses asayacabala mina ngicasa lo mfana kuphi yabona. Okay. Yebo Moses vele lo stars atholakala. Sohlala ka.
Okay, sohlala inhlangano. Sohlala inhlangano bosisi. Ngakho-ke sekukhulu vele kumthola yena akasabonakali. Phela simo sagcina sibhetha vele kuse kubi madima. Kade salaletile. Uhlala ngakule kunhlangano. Ngepha-ke akahlala edorobheni wathi ufuna usatha inkomo. Akutule emakhaya. Sinesikhathi esinganani hambi? Ngigcina kwami kwawukulela hlobo. Ngicabasona ku6 months ahambile. Okay mshina hayi. Lokhu ngiyayibuza nje lensimbi mshina hayi ukuthi khona lokukabe mshina. Ukuthi emajidana sesawagcina kagcina ufuna siwathi mshina lokusabhaqweni. Njengawe nje bengibuza ukuthi mjaka. Manje tinsaba titi abantu bathi wena mshina lalela. Iyangalana ngiyaphuthuma mshina tawushayisana. Hayi ukuthi nginikela yonke impilo yami kuloleli phupho lize liyofezeka sendazimisele usebenze ngamandla nangokuzikhandla manje ngathi siqale simente kanjani mshina ukuthi simfikele khona emhlanga Yakwamile sifike. asakhe neplani ukuthi mshina sifikele emhlanga fast futhi angeke kube into lekhashana Ngiyatsemba hayi nikhululeka mshina ngoba mshina bese kuvele kuhlala ngomngeni athi kuthina mshina asishayisana nami phela ngiyaphuma ngoba mawashe sawushayela alright Hayi washaya umhlaba. Hayi. Mina ngikwadi kanje. Manje sibuyela nje endlini sibuyela ekhaya. Kodwa nawe. Yabona ngiyenzisa indoda endodza yami nyalongisela kunalutho ngilambila kunani. Ayish. Ayi. Mase sitawuphila njengathi inhlanya nathi diphila kamntwana. Ngalo nje sente njani? Ngoba kube kunemoto yami nyalo. Hawu uNkulunkulu wami mvele ngane maye uyangithanda. Phela kutongonisa. Maye uyangithanda uNkulunkulu. Hawu. Ngithanda ngani? Yejesu ngibhanana ngoba yini? Hawu uNkulunkulu wami. Bona ngilambile. Hawu. Hawu yejesu. Hawu sanibona la. Mhlawumbe singancenganene. Hawu uNkulunkulu wami. Kukhona lokubona kwe empilo wami. Kulawa. Hawu. Hawu. Hey. Ngakune bobhanana. Siyohle endlini. Phatha mphathi. Ho. Yazi ungamangala mangakutshela ngesimo sami. Isimo sami. Yazi ungamangala mangakutshela ngesimo sami. Isimo sami. Isimo sami. uNkulunkulu alibusisa kwanze. Ngalithathe khona. Ngiyabadla. Akusilo nomncane wakho lo yani. Ngombamba. Ngicabanga simthole kanje. La abantu lebanemali engaka sengibo lapha. Ijone manje. Ngibuke manje. Ngabe usasibona manje. Ovele siphefole manje. Ngiyabona. Kanjani? Ngiyabona. Hayi kafisha ngasho ngithi umhlaba ushaya. Hawu.
Umtimanze. Ulopambolunye. Awu, yehla lo pambolunye. Awu, uNkulunkulu wami. Ngothini phanga wena ngicosha nini manje? Awu. Qolwa ngemlomo. Phinza kulungisa ngemlomo lo pambolunye. Awu, uNkulunkulu wami. Awu. Mbanethu. Baxolele phela. Yala bakwenda bathi so. Yabona ngibuhlungu. Awu, mkhwenyana. Babetala. Mkhwenyana. Yena kwenda kwababuhlungu babetala kepha umfana nawo. Qolwa ngemlomo, phinza kulungisa ngemlomo, mkhwenyana. Angithi njalo Ntimanzi. Isithanda sami. Babadala bakho naba sesekhona Wena nyana. sende laba bangicosha ngoba bedelele wekusala. Nami ngiyabuva lekhulu labakunika bona abakuxoxa. Xolele. Baxolele isithanda sami nangimakwakho khona. Nanyalo sengimakwakho to ngephula kwakhe labona. Nami bengadi nekuye manje bangani ukuba influence ukuthi wende into leti phambili. Babetala nawo umfana ngisaphila. Awusele mkhwenyana kakhulu mkhwenyana. Noma ngokugcina baba ngangibulala khanti. Awusabanga bonke imanze babambona. Hawu, uNkulunkulu wami. Awu, mkhulu simakade. Awu, siyathanda lo pambolonye.